Ahlala sezansi ngiyababingelela abakandaba omhle kakhulu undaba ngiyameba ngimuke naye ngimbuke kuze kwehle nenyembezi kube sengathi ngibuka isihlahla somdlebe igwisha likamdlaka ligwegwe lijiyeza abasini bengoma uhlabahlungu bazoshimayizana seyitheni nabasemakhaya uZulu lizawukhwezana abantwana ngabadala bodwa aboyibalekela udunjwa yedwa limkhandanisile isilo sakithi kwadukuza leso yisilo uShaka ngethemba basaphila phezulu eliphezulu siphila thina kwasokhumalo saphila emantungweni ngisemantungweni ke namhlanje nabesilo ngizokuphonsa itshe esivivaneni itshe nje elingatheni mayelana nomlando wabantu bakwaNyandeni abayingxenye yabakwaSokhumalo nina bezulu eliphezulu bangabesende likaNgonyama indodana yenkosi uMashobana uNgonyama lona wayezalelwe emzini wenkosi uMashobana owawakhe ngaseMkhuze umuzi waseNyandeni nina beqhawe wawakhe ngasentshonalanga yentaba iNgwibi akuleyo ndawo ke amanxiwa umuzi wakithi eNyandeni nina beqhawe waqanjwa ngehlathi eliseduze ke kwawo ihlathi inyanda nina beqhawe nina bezulu eliphezulu ihlathi eliseduze namanxiwa omuzi wakithi eNyandeni. Yayiminingi ke imizi yenkosi uMashobana kwakukhona nendinaneni kwabo kaMzilikazi kukhona nensingweni kanye neminye ke imizi yenkosi uMashobana nina beqhawe. Enyandeni ke kwakukwabo kaNgonyama wayezalelwe khona ke uNgonyama nina beqhawe wagcina ke ethathiwe ke uNgonyama wayiswa endinaneni ungeminye yemizi yenkosi uMashobane. Indinaneni ke yayakhe ngaphezu komfula uMkhuze nabeqhawe kwakukwabo kaMzilikazi. Isizathu ke sokuthathwa ke kukaNgonyama ayiswe endinaneni kwaba ukuthi uMzilikazi wayezalwe waba uyena yedwa ingane yomfana kunina uNompethu wakwaNdwandwe. Ezinye izingane ezikaNompethu kwakungezamantombazana esingabala kuzona oNoyipholo, oNoyinhlwathi, oNtanase kanye nabanye nina bezulu eliphezulu. Wathathwa ke uNgonyama wayiswa endinaneni kanti uyothi mayifika lapho agile umkhuba agcine ekhulelise enye yezingane zalapho ekhaya endinaneni nina beqhawe agcina ke exoshiwe kusho ukuthi babekade benza ke umkhuba umkhuba wokusoma. Uma ngabe kukhulunywa ngokusoma kusuke kwenziwa ke ucansi lapho ke umuntu wesilisa noma insizwa iphelela emathangeni entombi ingayigqobhozi inkomo kababa. Wagcina ke ekhuleliseke udadewabo ke uNgonyama udadewabo ke walapho ke endinaneni wagcina ke exoshiwe ke ekhaya. Ngenkathi ke ekhula ke lapho nina besilo ke uNgonyama ekhula endinaneni wayekade ke engasabizwa ngoNgonyama wayesebizwa ngoNyandeni ngesizathu sokuthi wayesuke eNyandeni emzini wenkosi uMashobana wayesebizwa ngegama lomuzi ayesuke kuwona nina bezulu eliphezulu nina benkosi. Wagcina ke exoshiwe ke uNyandeni ke kwaSokhumalo kwagcina ke kwakheke isibongo sakwaNyandeni isibongo esisekhona ke nanamuhla nina beqhawe. uNyandeni ke wazala uKhukhuza nina beqhawe uKhukhuza wazala amadodana amaningi nina beqhawe wazala uGasela, oNgwadla, oMaweni, oNzine kanye nabanye nina beqhawe nina bezulu eliphezulu. uGasela ke uGasela ke kaKhukhuza naye ke wazala ke amadodana amaningi kodwa wagqama kakhulu uNgono okuthiwa wayinkosana. uNgono ke wazala uVumisa. uVumisa ke uyena ke ogqama kakhulu uma kuthakazelwa umuntu wakwaNyandeni noMashobana ke uyagqama ke eyithakazelweni zabakwaNyandeni nina beqhawe nina bezulu eliphezulu. uNgwadla ke nina beqhawe wazala ke amadodana naye ke amaningi esingabala ke oZulu kanye nabanye hayi uZulu wesibongo nina besilo nina bezulu eliphezulu. Ulibo lwabo ke abakwaNyandeni ngizolibhala nje lapha ekugcineni kwevideo ekugcineni kwale video ukuze ke kube lula kwabesilo ukuba ke bafunde nina beqhawe. Ake ngime ke lapho nina bezulu eliphezulu. Ake ngime ke lapho nina besilo sakithi eMgungundlovu, Mbongoshe omnyama, umgabadeli owagabadela inkundla kwaBulawayo, umashikizela ashiya impi yakhe, umvemvane lukaPhunga noMageba, umvemvane lumabala ibhadu, ngibe ngiyalithinta luyahwaqabala, unjengophunga wasebulawini, lunjengovuma kubangoma, isilo sakithi eMgungundlovu leso, isilo uDingane, aphile amantungwa, aphile amantungwa akithi kwasokhumalo, niphile nina bezulu eliphezulu, niphile nina bakabheje weguma, ubhacabhaca lwabentungu, inkomo enye igijima kwezikamavimbela, inkosi ubheje leyo, inqe lakithi kwasokhumalo elezwa ngomoya ukuthi kuyadliwa kwangena etsheni, ubhacabhaca lwabentungwa, inkomo enya igijima kweyikamavimbela, baphile abesilo, baphile abezulu eliphezulu.